wakithi wahlala esihlalweni ucathi ngiphinde ngehle wayimanager ucathi mina ngoba imanager zingife wawusupervisor ucathi uyophatha zafe wawuprincipal ucathi wozazafe kanti nenkosi inkosi ngabantu asikuthi kunabantu abakuphush wesibiya kunabantu abakuphushi uboya incengela kubantu Sibiya uzincengelelani kubantu uzincengela kubantu ukuthi umhlaba uround umhlaba uyaround sure awazi umhlaba ukuphatheleni kusasa ngika kangeni lapho mase ngiyivala lalela uma uyasibi uma umuntu ezohlala esihlalweni akusona isihlala azohlala kusona esishoyo uzosiphatha kanjani sure kodwa ukuthi uye kanjani kuleso sihlalo uthi ngiphinda again akuyona iposition okuyona ezositshela uzosiphatha kanjani kodwa ukuthi uye kanjani kulo position sure mina Sibiya ngobservile kunabantu abanesihluku nabanenhliziyo ezimbi mhla utholile wayi babe nesihluku esinje uyobaxolela ngoba uyombona imanager kanti walala neboss ukuze atholele isihlalo njalo menibuka uyathunikala ungaba yicleaner angakwazi nokuthi uyini kanti ukuze athola itender yama cleaner kwafuna adayise ngomzimba wakhe mawudlula nemob uyamthunuka awu imagine njoba ngithi Sibiya ku-account uye kanjani kuleyo position awu imagine Sibiya nginikela ngomfana wami nginikele ngoboy kuze ngibe nezitolo eziwu3 ngekumthakaza ngithi nathi ingane yami ngiyathwala yife kuze ngibe nezitolo eziwu3 ngekathi ikhala iphimbo layo lithi we isebenza zami isebenza la ngizoyiphatha kanjani nephimbo lengane yami ekhalayo ngiyacounta Sibiya mawuhlele esihlalweni ufike kanjani awunanembeza yini okulahlayo awunaqala yini onalo mina ngiobservile ubona abantu befaka othayi befaka amasiyudi ubona intombazana encane ihlukumeza abantu abadala ngenxa position abantu Sibiya bayopha kunabantu abathunuka ngokudlula nje wamthunuka awumlimazi uyamthunuka kuya count esihlalweni ohleli kusona Sibiya ukuthi njoba uhlela awunaqala yini ngiyasaba mawuphethe umfundisi onecala kunento ayenza kuze kugcwala isonto ngiyasaba mawuphethwe imanager enecala kunento eyayenza ukuze ihlale kulesihlalo ngiyasaba mawuphethwe inkosi enecala Sibiya akunandaba ukuthi yipi position okuyona what matters ukuthi unyuke kanjani njoba ngisho abantu Sibiya bayopha abantu bayakha kunabantu ababikelwayo emsebenzini ngisebenza ngayo yonke indlela ngiyayikhandla why iboss yami ngangiboni